asethulele ubaba wethu uNcabalala. Comrade Mkhize. Mandla. Viva volunteers of Umkhonto Wesizwe, viva! Asibonge sesijoyinwe ubamncane wenkosi okanye nathi. Ngaphandle kokuchitha isikhathi abantu abazele thina la. Amaqabanazela umsholozi. Amaqabanazela umongameli wabantu. Amaqabane azele umuntu owazi kangcono inhlupheko yomuntu omnyama. Amaqabane azele ubaba wesizwe. Amaqabane athi sithi ngithi we are ready for anything ezothinta ubaba. Anything. Uma bekhona okunye abakufunayo imali yentela lebakhuluma ngayo akuyona imali yabo, imali yenu, imali yethu. Ngale kokuchitha isikhathi besacela ukusukumisa ubaba mongameli baba Sholozi. Siyabonga bakwethu, sanibonani nonke. Niyaphila. Siyabonga. Mphathi wohlelo kanye nobambisene kanye nabo. Amakhosi akithi akhona phakathi kwethu namhlanje nabefundisi. Nalabo esababambise ukuthi bahole Umkhonto Wesizwe abakhona phakathi kwethu. Na wonke amalungu Umkhonto Wesizwe akhona phakathi kwethu namhlanje. Ngifisa ukubonga kakhulu ukuthi namhlanje siphume ngobuningi bethu ukuthi sizoba lapha ndawonye sikhulume ngodaba lwezwe lethu. Angizenzele mina mfana bathi. Dono ke kanjani. Wonke awuzake baba. Bafowethu nodadewethu siyazi ukuthi sihlangene lapha nje ngoba kukhona ukusikhipha emakhaya ukuthi size la. Okuyiqiniso ukuthi sesiqede amashumi amathathu eminyaka sakhululeka. Ngemva kokulwela inkululeko amashumi eminyaka. Kuloko kulwela inkululeko kwaboshwa abantu abaningi iminyaka eminingi. Kwaphinda futhi kwalimala abantu abaningi. Abanye basishiye emhlabeni. Silwela inkululeko yethu ngoba sicindezelwe thina ndlu emnyama. Kusukela ke kuleli shukula amashumi amathathu eminyaka kuzosho namhlanje kwahamba sibona inkululeko iqhubeka yashintsha endleleni. Lapho khona sasithi inhlupheko iyasuka yabuya. Bakhala abantu abaningi bokufanayo njengoba babekhala sisacindezela. Okubuhlungu kakhulu ukuthi izwe
ngalesikhathi alisaphethwe abacindezeli, seliphethwe abafowethu nodadewethu esasilwa nabo. Kodwa indlela osokwenzeka ngayo yangabe sasijabulisa, sangabe futhi sajabula umbutho wethu obusihola, labo ababekade bevotela i-ANC basitshena emehlweni ukuthi ngeke besazivotela, babeka nezizathu ukuthi iziphi ezibangela lokho na. Kodwa thina saziba, sangafuna ukuyikhuluma le ndaba, noma besitshena ukuthi kukhona abasembusweni abangabaholi bethu abangakwenzi kahle, sangabe sakhuluma ngabo. Kwathi noma benza amaphutha abanye abaholi babavikele engathi abenzanga lutho, bonile njengamalungu enhlangano yalo lenkululeko kuthi noma uthi ubeka umbono kufanele ukuthi akasho lutho. Bangabe kusaba khona inhlonipho ukuthi kuhlonishwe amalungu enhlangano alalelwe imbonweni yabo. Izinto zonakala ngisho eseyilungile zahlehlela emuva, lakhathazeka izwe. Kuhleke ngoba lezi zinto sikhuluma ngaze sikhuluma ngengane kwabo. Kwaba khona isikhathi sokuqhamuka kwalento izalukazi namakhehle ezinto ukucimicimi, ukucisha kagesi. Kwathi saqhamuka sawuvimba sisekuhulumeni yaphela nya. Ngaleyo nkathi ngangumongameli ngaze ngenza inkulumo yathi ngeke iphinde bekhona lento ngoba sase siqedile. Kodwa abaholi abalandelile bayivulela ngamandla, yaletha inhlupheko ongazange uyibone. Ilokhu kokwenza ukuthi sibone ukuthi izwe alisaphathekile kahle, akusekho ezandleni ezibunene nezihloniphayo. Noma sikhuluma singabahlali singabe sisanakwa. Ilokhu kokwenza ukuthi sithathe inqumo zokuthi asishintshe izinto eSouth Africa. Ilento ethe asikulungise lokho sekonakele. Ilungelo lethu njengezakhamizi zakulelizwe. Angazi ukuthi yini ebangela abantu ukuthi bathuka abanye abantu makulungiswa izinto, basazibonisa ukuthi bangamabhokolo nje, bangakhuluma noma yini abayithandayo ngoba bethi bakuhulumeni. Ngeke ke sivumele lokho. Ingakho sila ukuzohlomisana nokunikana ulwazi lokuthi le nkululeko esayilwela sayithola ayikafike ekugcineni. Akekho umuntu ozosithwalela yona ayifikise ekugcineni, yithi kuphela. Indlela ukufanele ukuthi senze ngayo. Ziningi izinto ebesingakayifezi sathi sizoyifeza. Ziningi izinto ezonakele. Okokuqala njengafisa ukukusho, lelizwe lobabamkhulu izwe elaliphethwe amakhosi. Amakhosi ayishaya umthetho bengakafiki abezizwe
noma imithetho yethu yayingabhaliwe phansi kodwa yayihlonishwa yonke. Babungekho ubugebengu, ayingekho amasela, babengekho abantu ababulala abantu, bakukhona inhlonipho. Sasibuswa abaholi ababeholwa izilo kulelizwe. Ngaphansi kwezilo kukhona amakhosi, ngaphansi kwamakhosi kukhona induna. Yonke into kulomhlaba yayisenza ukuthi siphile ngemfanelo nangenhlonipho. Kwase kungena umbuso babacindezeli baphatha lelizwe iminyaka eminingi besebenzisa iparlamente ebelivuna belungu kuphela lingasivuni thina abantu abamnyama. Sase silwela inkululeko. Uma ke sesiwina inkululeko, ngaleyo nkathi amakhosi ayesaphucwa amandla nawo esefana nezikhonzi. Abantu ababephila ngesikhathi sobandlululo ababesiphethe sasiphethwe ilabantu kwakuthiwa magistrate, nisho amakhosi ayibika kubo. Sacabanga ukuthi masikhululeka konke kuzobuyela endaweni yakho, kodwa kucacile ukuthi akubuyelanga endaweni yakho. Amakhosi namhlanje ayigama nje ukuthi aphethe, ayigama nje ukuthi aphethe. Ngamanye amazwi futhi nathi njengoba sithi siliphethe izwe kufana nokuthi igama nje, ngoba sikwazi ukuhlupheka sithi siphethe izwe. Mhlawumbe abanye abantu bazothi sikhuluma nje ngoba sithanda ukukhuluma nje. Mina ke ngihlangabezane nakho ngqo. Amajaji kulelizwe aphethe umthetho sisekelo ayethatha amalungelo ami okuyiwona ashicilelwe umthetho sisekelo, bethi angize enkantolo ngoba bezwana nabaphethe izwe bethunywa yibo. Ngase ngithe emajajini lokho abakwenzayo akulona iqiniso. Ngaleso sizathu ke ngeke ngize enkantolo, bangenza bakuthandayo ngoba ngayilwela mina lenkululeko. Amajaji esikhundleni sokuba alungise abonileyo asho kuzwa wonke umuntu ukuthi uZuma siyomphuca leli lungelo lakhe, simfake ejele ngoba ukhulume ngolaka emajajini. Bazinika umthetho ongekho kuwona, beyamajaji hayi nje asenkantolo ephakeme kodwa engamajaji omthetho sisekelo. Kwathula kwathi du, bangaba bikho umuntu othi majaji msana ukwenza okubi. Uhulumeni wethu wajabula, ikakhulukazi lo hulumeni. Inkululeko ke leyo okuthiwa inkululeko yethu. Bahamba ukuvikela abantu ukuthi bangabulawa amaphoyisa kahulumeni. Nahamba ngayenkantolo ngadonsa ishumi lensuku amele inyanga, not insuku, inyanga nenyanga enhlanu.
ngingenze lutho ngingazange ngivele ngisho phambi kwemantshi lokho kwabonisa ukuthi lelizwe akuselona leli sasilwela kusho ukuthi ngoba ngimnyama kufanele ukuthi ngiye enkantolo ngiyejele noma ngingenzanga lutho daze ngathi ngaboshwa kabuhlungu ngiboshwa ucindezelo lwe-apartheid kodwa ngangazi ukuthi ngiboshwe izitha la futhi noma zingibophela nginandaba kodwa kwaba okunye sengiboshwa abakithi inkinga esinayo mhlawumbe abanye abantu bacabanga ukuthi uma senza lokho esikwenzayo senziwa ngoba mhlambe sibazonda zonda umuntu asikaze izonda umuntu bayehluleka ukuphatha izwe bayehluleka ukuphatha izwe indle emnyama isahlupheka namanje ingane azikwazi ukuya ezikoleni kodwa uhulumeni unayo imali yokuthi afundise ingane umsebenzi kahulumeni lowo ukuze ingane zifunde zikwazi ukwenza izinto zikwazi ukuthola umsebenzi nokwakha imisebenzi hayi ukuthi leyo nto kulindele ukuthi umuzi ohluphekayo uzozikhuphula kanjani ngoba uhulumeni kufanele ukuthi enze izinto ngathi ngaphambi kuba ngiphume kufuneke kube khona umfundaze weingane namanje sisahlupheka indle emnyama isahlupheka sisahlala emzini le okuthiwa imkhukho kodwa singabanikazi bezwe abafika bahlala endlini eyicwebezelayo angaze ngizwe ngisho eParliament ukuxoxa ngosizi lokuhlupheka komuntu omnyama kodwa kuyaxoxwa lapha eParliament igama lakhona ngilaziyo nje engingilizwe ngoba ngifundanga bekhuluma ngalo Port of Order sekwenze njani ngoba silindele ukuzwa ukuthi intuthuko iyafika emakhaya ethu na ngeke kufike ipoint of order ngisho ingcindezelo yabacindezela azange sibekezelele sasukuma salwa salwela inkululeko namhlanje ke sithi siyasukuma sindlu emnyama nalabo abahamba kanye nathi ukuthi asibuyisele izandla noma isizwe nezwe lapho kufanele ukuthi libe khona yinyeke into okufanele basiyenze bakwethu okuyiyona ngifuna ukuyigcizelela namhlanje ukuthi sinamandla thina ngoba sibaningi kodwa suke singawaboni lawo mandla basikhathe silwe sodwa sixabane sodwa bajabule ngoba sibumbene sithi manje singayishintsha lento singayijika izinto kulezi nyanga ezimbalwa izayo ukuvotela Umkhonto Wesizwe akufanele sihluleke kulesikhathi sesehluleke mhlambe kwakuningi akufanele ukuthi uma umuntu omnyama njengami nje
uthi ngeke ngiyovota ngoba lento iyabheda. Ubani oyilungisa masingavoti thina? Uma ke kade sihlushwa ukuthi amaqembu maningi, asiwayekeni ke lawa manje. Sivotela Umkhonto kuphela. Yolunga bonke. Asinamhlaba. Sihlale endaweni ezincane esingakwazi nokulima kuzo. Inqaba yomhlaba iphethwe abanye abantu. Siyalamba bona balamba. Singabi nalutho, abantwana bethu baze balingeke babizwe ngamasela ngoba bazodlana. Uyabona ke noma isiphi isizwe kuhambe sifike lapha khona isithi kwanele manje. Ake sisho njalo ke kulonyaka. Sithi kwanele manje sizovotela bakithi esibaziyo esibathembayo. Laba kanjalo batholakala kuMkhonto Wesizwe. Umkhonto Wesizwe yiwona wasilethela inkululeko. Asivikeleke manje ngokuvotela wona. Uma singahluleka manje, sihluleke manje. Kufanele basazi ukuthi sifana nabantu abangekho la emhlabeni. Singabalalela abanye abantu abakhuluma into eziningi ezingezwakali. Ivoti lethu lizosikhipha ekuhluphekeni. Njengoba sila sikhulume namakhosi. Amakhosi aphucwa ilungelo lokubusa. Sithe awavuke ame ngeenyawo. Alwele ilungelo lawo. Amakhosi okuzalwa awavotelwa. Awukuzalwa. Kufuneka inkosi nenkosi ikhulume nesizwe sayo ukuthi sonke leso sizwe sivotele MK. Siphinde futhi sakhuluma nabafundisi. Njengoba kade nizwa lo mbishop bekhuluma la. Uhola iqembu ebelizilungiselela ukuthi lizokhankasa. Kodwa sithema sihlangana sixoxa ngodaba nangenhlupheko yomuntu omnyama. Lo mbishop wathi kwabanye ababishop nabanye abefundisi, asingabe sakhankasa thina. Umkhonto uyasikhankasela. Sonke asivotela Umkhonto. Ngamanye amagama abefundisa baziyo ukuthi abantu ababathandazelayo nababashumayelayo nababashumayelayo yibo laba abahluphekile. Kufanele ukuthi bahambisane nathi ukuze usizi lomuntu omnyama emasontweni luphele. Baningi sekukhona amanye amaqembu asethe ngeke sakhankasa azohamba nomkhonto. Amaqembu lawo alwaziyo usizi lomuntu omnyama. Singahlulwa yini ke thina? Akungabi khona noyedwa umuntu ozothi awunkosi yami ngangabhalisanga. Lo muntu kosho ukuthi kuyimbuka la kuthina wembukile. Akekho nathi. Ngoba sifuna
wonke umuntu avotele MK. Angifuni ukukhuluma ngabanye abantu lezinye inhlangano ngoba akona umsebenzi wami lo. Umsebenzi wami ukuthi sazi ukuthi ukuvotela iMK ukukhulula umuntu omnyama. Siyezwana? Sirejistile sonke? Ngobani abangarejistile? Abekho? Lalelani. Inkululeko yafika. Izofika kwesibili ke manje sesiqedela yonke into kulonyaka. Kuyoba yithi esiziyekele uma siziyekele. Kudala sasihlupheka. Eminyakeni lapho saba khona nenkomfa eyakhetha lensizwa okuthiwa uLamaphosa. Thina lalelani thina esasi kuleyo nkomfa. Leyo nkomfa yayise eNazareth. Lala ase Free State. Ngamabomu sakhipha izinqumo zokuthi umhlaba ubuye. Umhlaba wethu ngoba siyahlupheka. Akunationalizwe ibhanki lesizwe. Nokuningi sakusho abaholi bethu basidefya. Bangenza neyodwa into esayithatha njengesinqumo. Lokho kwakuwuphawu lokubonisa ukuthi lenhlangano eyakhiwa ubabamkhulu iyagula. Ayiphelele. Awukwazi ukukhuluma. Enhlanganweni yokugcina ngangifisa ukuyokhuluma kabanzi lapha. Ngagcina ngakhulumanga ngavalwa. Kusho ukuthi sekukhona abahola sebephethe nokido nje. Lokho kusho ukuthi uma sihambisa umyalezo baholi bethu abasasilaleli. Bona bebe benza izinto eziphambene. Baqhubeke nje sengathi kumnandi. Ingakho ke sithe manje ikusasa lethu lilele Umkhonto Wesizwe. Sifuna kubuye isithunzi somuntu omnyama nokuhlonishwa komuntu omnyama. Sifuna iphele inhlupheko. Sifuna ukushintsha izinto. Lapho kwakhe khona thina njengalapha nje la sikhona namhlanje. Yini singakha amafemu la? Abantu baphuma ekhaya bazosebenza la babuye balale emakhaya. Kufanele sikwenze lokho. Ngoba thina yithi sodwa sihlupheka thina ndlemnyama. Kufanele kusukela uhambe eGoli noma eThekwini ukuze uthole umsebenzi. Yini amafemu engezithina la sikhona? Ngoba le mali esiholayo ngabe iyazondla ingane zethu iyasifundisa ngokufanele. Ingoba kufanele ukuthi sigebele amatekisi. Sehle siyele. Siyothatha omunye umuzi le sibe sinomuzi la. Sondlimize mbili. Asike esinye isizwe esenza lokho la eSouth Africa. Yithi kuphela. Asiqede lokho. Asiqede lento ukuthi emadolobheni kukhona idolobho kuthiwa iCity ngala kuthiwe iTownship ngala. iTownship yakhelwa kanjani? Kufanele sishintshe izinto.
sifuna ukuthi omasipala bala balungise lemgwaqo eyibhuqu la sihlala khona. Omasipala bayeke ukuhlala nje baxoxe balungise imigwaqo esemadolobheni. Sizoshintsha. Zokushintsha sosikhulula thina mathupha ngoba ahluleka. Siyezwana. Uma kukhulunywa ngezigebengu abantu okuthiwa bayantshontsha beza konke, ingane zethu lezi. Azikho ingane zezinye izizwe ezenza njalo ngoba siyalanjiswa ngamabomu. Kodwa sikulelizwe zonke insuku umnotho walapho uyahamba yaphesheya siwazi uyaphi esikhundleni sokuba wondle thina la. Uma sesikhululekile, uma sike sawina nje sizobona ngosini. Sizokwakha la amafemu akwazi ukulungisa igolide nedayimane la eSouth Africa. Azizukuhamba ziye phesheya. Asinakuthi sihlala negolide la nesiliva nakho konke, kodwa singabi namsebenzi. Abantu abangekho la ibona abasebenza lezo zinto lephesheya. Sizoyishintsha leyo nto. Sizokwenza okuningi okuhle. Abantu bakithi bazizwe ukuthi basezweni labo bamnandi, bathola konke okudingekayo. Kusezandleni zenu ke. Kusezandleni zenu uma nisafuna ukuhlupheka. Mani nifuna ukuhlupheka, ngeke nuvotele Umkhonto, nizohlupheka. Kodwa uma nifuna ukuphela indlala nokuhlupheka, Umkhonto uyavotela. Umkhonto Wesizwe lo akuyona lento engezifundisa zakithi zithi fake. Abantu abafundile bayahlupha ngesinye isikhathi, no? Bahle bona. Kodwa hey bayahlupha ngesinye isikhathi. Senze into singabantu bala umuntu uthi hayi fake le. Anganokuthi yini fake by the way. Ngangitshena nje nami ukuthi fake yini konje fake. Lungile. Sengizwile nami sengiyayazi. Sengiyayazi nami fake ukuthi bagwethu elamanqamu kulonyaka. Elamanqamu oyothakezwanga ngiyamdabukela ngoba uyothi masehlupheka ngale sothi wena wamema ukuhlupheka ungavoteli MK. Inkululeko seyifikile yokugcina ngci. This is the last point lokuthi sikhululeke. Angaze ngiyibone into nje. Abantu abaminathi ngokugcwele ukuthe swi amakhosi abefundisi namakholwa siyaqala ukuhlangana kanje. Uma singahluleka namhlanje bosho ngithi ayikhona. Kusho ukuthi uNkulunkulu wasifulathela impela. Mina ngifuna ukufulathela uNkulunkulu. Ngoba kuthiwa uma ikufulathela ebhekele kondoda basumlilo ngala ngemuva. Bethi imfolo gende nje. Angifuni ukuya ngasemfologweni. Siyezwana. Kade abantu babesikhohlisa. Ake sizenzele izinto namhlanje. Kunento siyabhubhisizwe imali. Abantu bathengwa ngemali ngenxa yokuhlupheka. Uma siqeda ukuhlupheka kuzophela abantu abathengwa ngemali. Umbona umuntu ehloniphekile kanti
umukele imali eceleni abese sidayisa ayiphele le siyezwana hey nibezwile befundisa ukuthi bathini bashintshile nabo zishintshile izinto siyezwana ningangithembisa ukuthi nonke njengoba nilizovota nivotela Umkhonto abekho abantu abazongikhohlisa hey nangijabulisa mabunje sesifikile kwi-last point yenkululeko yethu and soyifikisela thina yinto esofika kuyoqatha thina ngifuna ke sibe neqiniso bakwethu sethembeke senze lento okufanele basiyenze sizwana uyabona indlela esiphume ngayo nje namhlanje ibonakalisa ukubumbana kombono wethu khuzani ke laba bantu abazibiza abaholi abathi uma size kanje basipha amagama ukuthi benziwa yini bona bacabange ngokuhlukileyo kuthina na ngoba thina siyahlupheka asidli ibilibili thina ibiliboko siyahlupheka sesibizwa ngamasela sibizwa ngababulali ngenxa yokuhlupheka abantu sebebulala abanye abantu akubulala umuntu akukhuthuza thola bakho ngishutika ukubulalela ubani ngoba unalutho nawe sizozilungisa lezi zinto solungisa yonke into sizolungisa nesimo sokuthi la ekhaya kube khona abantu abangenaphepha nje lisho ukuthi ubani wena ngoba ngisho sebulela umuntu awazi ukuthi ubule ubani lo asizuqosha umuntu kodwa sifuna umuntu ola akwazi uku-identifyeka sokulungisa konke lokho umhlaba uzobuya silime sidle ukuze singahlupheki uyabona ke iParliamente ngoba ilona lisiphetheyo into ephendikezelweyo le ngoba abantu ababephatha amakhosi ngenkathi kwakhiwa umbutho wesizwe amakhosi esendlini ephezulu ama-politician esendlini engezansi ireport emakhosini iParliamente lireport aphi senakela report nje kunina angithi kuthiwa kubusa umthetho wentando yeningi angithi into kufanele sibuse uma sesiwinileke soyishintsha izinto soshintsha nemithetho ibe imithetho ezovikela abantu ezokwenza abantu bangajahwa izigebengu siyezwana ngiyajabula ukuthi namhlanje sila sonke nisizwela amakhosi ekhuluma aniwezwa ngendaba nibezwile abefundisi bekhuluma nibezwa ngendaba sifuna inkululeko ephelele manje ningalokothike abantu banikhohlisa nibadala nibangaka ingane ekhohliswayo hayi umuntu omdala siyezwana
ezovotela Shosho iMK yethu yamnandi le ndaba baphi laba babhalayo laba babhalayo laba kuthiwa beyindaba nizwile ukuthi kuthiwani nina nizovotelani nenibhalayo wema journalist nizovotelani awubathula wemadoda bakhuluma nizovotelani siyezwana sonke MK ngiyabonga bakwethu bonge kakhulu amakhosi akanye nathi namhlanje ngoba bonisa ahamba nabantu bawo abafuna ukusala kuthina ngoba sikhuluma into eyodwa manje sifuna kwisithunzi somuntu omnyama sifuna ukubonga abefundisi abakanye nathi namhlanje ngifuna abathandaza abefundisi ngoba ibona bakwazi ukukhuluma noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akasinika amandla siwine nge2/3 majority ngoba kahlula lutho uNkulunkulu nabefundisi abahlula lutho ukuze silungise izwe lo babamkhulu siyezwana siyavuma bona bangavumi kodwa bona bangavumi babhekile siyavuma nosebeyavuma ke manje ngiyabonga bakwethu ngijabula kakhulu ngicabanga ukuthi iSouth Africa uma kuphela lo nyaka esiya kuwo iyobe ngenye indlela not ngale kade ngayo siyezwana umshene wami we baba Awulethu umshene wami awulethu umshene wami Awulethu umshene wami we baba Awulethu umshene wami awulethu umshene wami Awulethu umshene wami we baba Awulethu umshene wami Awulethu umshene wami umshene wami we baba Awulethu umshene wami Awulethu umshini wami umshini wami umshini wami